Sanibonani guys, igama uNqobileni Basela Mazubela. Ithonga ngomhla ka-16 February. Iphoyisa-ke guys, uSibiya uqhamuke nje esehaza laphaya emzini wakoNtanzi, ehamba nenqwaba yamaphoyisa basakazeka igceke lonke-ke beyimisele ngokubuya phela noNtanzi ephila. Uthe nje engakangeni ngaphakathi endlini umane wammemeza uNtanzi wathi, "Tanzi, Tanzi, phuma! Amahlathi aphelile manje, phuma!" Hhayi-ke guys, bonke ozakwabo babuya bonke belambethe. uNtanzi engabona ndawo wamane nje washo yedwa wabo ukuthi hhayi, umane washaya utshani, akukho muntu la endlini. Wathi hayi bo, kusho uSibiya, ngampela nginesiqiniseko salokho, ni-check-ile kuleli side? Bathi yebo, akukho muntu. Wathi kuleli side lona ni-check-ile? Bathi yebo mnumzane Bandla, hhayi cha, akekho uNtanzi, akukho muntu la ekhaya. Eyi, waphoxeka-ke guys uSibiya ngoba bese eyitshela ukuthi hhayi, namhlanje-ke usuku olukhulu lokuvalela uNtanzi ejele. Uhambile-ke waya le koMagwaza eyobabikela iy'ndaba ezingemnandi. Hhayi usanele-ke guys, bonke noNokwanda bamane nje bakhexa, kade bejabulile zolo lokhu ukuthi impela sengathi uNtanzi seziyamkhalela, kodwa-ke sengathi intando yayo ayikaze yenzeke khona namhlanje. Hhayi kutholakale sengathi uNtanzi-ke akekho, umane wamuka guys. Ayi akupheli-ke lapho. Yena-ke uNjinji uke wambuza u-Detective Sibiya ukuthi njengoba-ke sekukanje senze njani. Washo-ke uSibiya ukuthi khululeka, ngilande inqwaba yamadoda azonigada la ekhaya, agade nabantu bakoDladla, ngoba siyazi phela ukuthi uNtanzi angamane afune ukuziphindiselela kunina noma inini. Ningakhathazeki-ke, ngizozama nje ukuthi kube khona i-security nje elizokwazi ukuthi linigade-ke khona la ekhaya kaMagwaza nakaDladla, ukuze-ke uNtanzi angaphinde ayenze intando yakhe kunina. Ile-ke guys, lawo mazwi bekungathi nje uthela amanzi emhlane wedada, ngoba bona bebengenandaba nayo yonke leyo nto. Into bebenendaba nayo ukuzwa ukuthi uNtanzi usengale endlini phela ebandayo. Ake nje naye amkhalele amasongo kaSigonyela. Kodwa-ke guys, kuyacaca ukuthi-ke uphunyuka bemphethe njengensipho emanzini-ke uNtanzi, ngoba nakhu manje hhayi impela uweqile. Bathe befika abakwaSondlondlo bafika impela engasekho emagcekeni akoNtanzi. Guys, akupheli-ke lapho. Bathole nje indawo engathi iwumkhukhu guys, kodwa umkhukhu obukeka kangconywana. Bonke bangena-ke khona nala madoda lawa kade-ke emgadile uNtanzi lapha emzini wakhe ayema-security akhe. Umane washo-ke uNtanzi ukuthi-ke madoda, ngifuna ukunazisa ukuthi iyona ndawo esizohlala kuyona le, sizofihla ikhanda la kuze impela-ke kufika isikhathi la icala lethu belikhohlwa. Wamane wathi uzama, hayi bo, uyabona nje baba ukuthi ngeke yenzeke leyo nto, amaphoyisa awakhohlwa. Wathi wena Zamahlobo, ngicela uyeke uma ukukhuluma nami engathi udilike entabeni. Wathi ngiqinisile vele baba. Wathi lalelani lana-ke nonke, wonke umuntu onefoni ngicela ngikhiphele ikhadi efonini, angikhiphele ibhethri. Akukho muntu ozo-communicate-a nanoma uba ongaphandle kwale ndlu esihleli la kuyona. Siyezwana? Waphinde futhi uzama wacasuka. Esicasuliswa ukuthi-ke manje usuke kwi-mansion yakhe enhle, wazolethwa la emkhukhwini akangawazi. Okwesibili, angeke akwazi nanokuthi a-chat-e, angeke akwazi nanokuthi angene ka-YouTube mhlampe, noma angene nje kunoma imuphi u-social media, ngoba phela kuthiwa kukhishwa ibhethri nama-sim card emafonini. Hey guys, emva kwalapho uNtanzi uthe wena Zamahlobo-ke ikamero ozolala kulona lilapha ngaphandle. Wajabula-ke uGele esebona ukuthi hhayi, akazolala ekamereni elilodwa nala madoda amaningi kangaka. Uthe nje methi uyafika kulela kamero le ngaphandle, hhayi wamane wathi hhayi, ecasule ukuthi phela guys kungcole. Hhayi bo, ngaphandle kokungcola guys, lela kamero alihlelekile, ngisho omatrasi babheke phansi phezulu. Umane nje wabona ukuthi hhayi cha, umgqomo uqobolayo-ke le ndaba le abahlala kuyona, and akazimiselanga ngisho ukubeka uhlangothi alale khona. Guys, kwaphela kokuba i-Slay Queen. Uthe membuza uyise ukuthi kungani ngampela bethola indawo embi kanje, washo kahle uyise ukuthi ngabe wezambona yini indawo engcono oyicabangayo yokulala kuyona. Uma kuwukuthi khona, phuma uhambe mntanami uye khona. Uma kukhona nje icebo elingcono onalo oludlula leli, hhayi ngitshele, sizolisebenzisa.
Akwasho kona-ke guys ukuthi inhlanzi ishelwa amanzi. Ngisho naye uZama akanawo amacebo okuba khipha phela kulolu bishi lodaka sebengene kulona. Guys, akupheli-ke lapho. UPhinda naye manje sekukhala unembezala ngaphakathi kuyena ukuthi ujikele unina. Uthe uZama ezama ukubalisa ngale simo senhlala kahle yabo esho ukuthi akanelisekile neze. Wamane wambuza uPhinda ukuthi yini engcono, wakhompleyina kangaka. Uyakwazi kunjani ukujikela uma wakho okuzalayo? Uyakwazi kubuhlungu kanjani ukujikela igazi lakho? Hhayi kwasangokwenye manje ukuphinda. Ngathi useyabona ukuthi-ke wayerongi kangakanani ukuthi-ke afune ukubulala uFaith azamdubule ngisho la onyaweni unina wonke amzalayo. Hlampe useyabona manje ukuthi ingakho nje elandelwa amasho amaningi kangaka ingoba naye waphendukela umuntu amvundlisa for 9 months esibelethweni sakhe. Akupheli-ke lapho. uNtanzi bekade elaleleka uPhinda ekhuluma wonke la mazwi. Wabona ukuthi hayibo le ngane le izomjikela njengotshwala esiswini. Umane nje wahlehla nyova wangafuni ukuthi uPhinda ambone ukuthi umzwile lento ayishilo. Waqede lapho-ke wahamba wayohlala laphaya e-ofisini nje elingahlelekile lale ndlu le abehleli kuyona. Ufikile kuZama wathi hayi ngeke baba, ngeke akusiyona impilo. Aphela la thina sisemgqonyweni uqobo lawo. Ngeke baba kuzomele senze iplan siphume la. Wamane wayithulela uNtanzi. Wathi baba ngikhuluma nawe. Wathi Zamahlobo ngithe yeka uma ukhuluma nami kube ngathi udilika entabeni. Wathi okay. Msangula, Ntanzi, bengicela bandla baba wami ukuthi ngitshele ukuthi sizophuma kanjani lolu bishi lodaka esililona. Waphinda uNtanzi wathi ngithe Zama yeke ukungibhuqa. Wathi baba ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Wathi unalo yini icebo elingcono Zamahlobo? Wathi baba mina ngeke ngikwazi ukuphila le mpilo. Mina angeke ngikwazi ukuphila kabuhlungu kanje. Wathi lalela la Zamahlobo, kuzomele thina sihambe la. Kuzomele sihambe siye eMozambique. Yabona eMozambique kunendoda ekulindile. Wathi baba angeke ngize ngiphume futhi la eSouth Africa. Mina impilo yami yonke la eSouth Africa. Wathi asinayo enye indlela. Kuzomele ukhohlwe eSouth Africa. Mase sifikile lapha eMozambique kuzomele wazi nanokuthi asikazi saba abantu base-South Africa. Wathi nayi funda la. Wabemnikeza into engathi i-passport or i-ID. Wathi funda lapho ngineshow ukuthi ufundile. Wafunda uZama wabona ukuthi hayi cha i-ID entsha. Yebo ubuso bakhe kodwa igama nesibongo akusilona igama lakhe. Wathi baba umina lo la kodwa-ke isibongo negama kufani negama lami nesibongo sami. Wathi yabona uhlakaniphile impela. Vele kumele kungafani ngoba yilona-ke manje ipasi lakho leli. Siyahamba siye eMozambique. Ayi akakhalanga kanje guys uZama uze wakhumula iwivi. Wathi yabona le wivi yangishisa. Wayiqathaza phansi kwavela isinuphi ngaphansi kwewivi guys. Yeyi kushubile guys. Kushisa ngisho amawivi emakhanda abantu manje. Hhayi impela seligaya ngomunye umhlathi-ke manje. ONtanzi le mpilo le yokuthi hhayi bagqilaza abantu bona bephile buthebelele. Phelile guys, kuhle kwamazolo ebona ilanga. Hhayi asazi-ke ukuthi-ke iyozala Nkomoni kuMazwibela alandelayo ngoba naye uSibiya akayibekile phansi bafuna la phansi phezulu. Sithembe-ke bazosheshe-ke bawuthole umkhondo bebanjwe labantu bebekwe endaweni ebafanele. Phela lapho Mazwibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobileni Basela Mazwibela eIthonga ngomhla 16 February. Iphoyisa-ke guys uSibiya uqhamuke nje eseyahaza laphaya emzini wakoNtanzi ehamba nenqwaba yamaphoyisa basakazeka igceke lonke-ke beyimisele ngokubuya phela noNtanzi ephila. Uthe nje engakangeni ngaphakathi endlini umane wamemeza uNtanzi wathi Tanzi phuma amahlathi aphelile manje phuma. Hhayi-ke guys bonke ozakwabo babuya bonke belambethe. uNtanzi engabona ndawo wamane nje washo edwa wabo ukuthi hhayi umane washaya utshani akukho muntu la endlini.